sonke nabangani bami ngiyacela uNkulunkulu abaphumelelayo ngiselela nelami igama libe khona elungakhohlwa zingane siphumelele sonke nabangani bami babuyile namhlanje nangokuba babuyile sambona phambili izinto ezimbili nhlangothi zombili zezandla zakhe lesibingelele simamukele kulolu lakhe sawubona mfundisi akwamulela kakhulu. Sanibonani balaleli. Mkhulu. Siyaphila ngala njani ngalapha entabeni. Siyathemba mkhulu namabukeli bayaphila emakhaya mkhulu. Yebo. Yebini mkhulu konje uphathela ababukeli namhlanje mkhulu. Ngithi ake ngichaze ngomseshi kabanzana. Yebo. Ukuthi ulaphana uphinde wenzeni. Yebo mkhulu. Umseshi lo wangathi umseshi ulapha zonke izifo. Useshe noma yonke indawo uhamba wonke indawo uhamba ubheka ukuthi umuntu ngabe uphethwe yini emzimbeni wakhe ufike lonto ke ufike uyilaphe. Umseshi ke iwona lo oshaya zonke izifo. Yebo. Ya ngoba ezinye izifo zidalwa ngoba seyibangelwa ukuthi kusuke kunegulo njenganephika nje. Yebo. Iphika umuntu liyamphatha usuke enokugula okuthize bese kuba khona iphika. Kanti ke umseshi uzofika ushaya leso sigulo leso. Phela ngiyabonga ngiyaqala ukuthi ngikubone umehluko bengijwayele ukuyisebenzisa nje lezi zinto kakhulukazi abantu bokufika ngoba besikholelwa ukuthi bona abazokungcono ngoba ke babatshazwe phela. Hayi ngiyawuzwa impela ngiyawubona umehluko futhi ngizwile uma ngisondela kowesifazane omunye ngoba nginesithembu. Kodwa nje kusho ukuthi-ke ngabatshela abafana ukuthi ngizoke ngifike ngoba bathi khona ukugeza ufuna ngikwenza ngizoke ngifike-ke ngizokwenza lokho. Bathi nganom-2.5 bese-ke ngenza nokunye engobe sengikuthola uma sengifike lapha ekhaya. Uzofika ushaya leso sigulo leso esidala iphika. Yebo. Bese kushayeke leso sigulo bese iphika mase liyaphela ngoba umseshi useqalile walapha lesasifo esiseyimpandeni okuyisona esidala nephika ke manje. Mhlambe wathola ngisho idlisi sowuphathwa yiphika. Umseshi idlisi uzofika ukushaye futhi lo mseshi ndini. Yebo. Ya. Kuningi-ke nokunye okudala izifo kuze uyophathwa yisifo. Nekhanda futhi lingakuphatha ikhanda kanti wena wathola umeqo phansi. Yebo. Umeqo wase uyakhuphuka wayekhanda. Yebo. Usuyafika lapha ekhanda seliyakuphatha ikhanda selingaze lokubulala leli khanda njenganephika nje liyabulala nekhanda liyabulala selingaze uphathwe ikhanda uze ufe yabo. Yebo. Umseshi kusiza kuza zonke lezi zifo engikhuluma ngazo ngoba ngisho nenduku futhi uyayivusa uyayikhuphula futhi wona lo mseshi ndini lo esikhuluma ngawo. Umseshi ubalekile wonke amakhaya ukuthi ube khona umseshi noma ngabe wakagula kodwa umseshi ufanele ukuthi ube khona ekhaya lakho. Yebo. Yabo. Bese ngiphatha ke nayi-ke lenkunzi le. Lenkunzi lena ilapha ikhanda. Yebo. Ilishaya ilivale shabe ikhanda lomeqo shabe ikhanda elibizwa ngokuthiwa yini noma ngabe yini. Yebo mkhulu. Ilona-ke lo oshaya ikhanda. Uma ungawucaba nje lo muthi nje la ngasenhloko amadlebe omabili ngasenhloko amadlebe omabili bese ucaba lo khakhayini mase ucaba nesesiphundu. Yebo. Guarantee liphela same time lelo khanda ngeke liphinde libuye kulabantu abathi banamakhanda angapheli. Yebo. Angagcina ngokubabulala ngokushona. Yebo mkhulu. Ukhona-ke lo muthi lo owekhanda. Uma ngokunika nje uma wukude kufaka nje into encane isihloko sesipunu. Yebo.
siyoshaya lelo khanda lakhe isihloko sesipunu. Kodwa imali engiyibizayo ngibiza 500 ngoba ngisuke sengiyoqeda ngalo 500 rand nje Kuphela. isihloko sesipunu. Kodwa ngisuke ngiyoqeda ngalelo khanda. Ya. Yona-ke le mpahla le. Uyawugcaba mkhulu. Uyawugcaba nje kuphela mase ufaka phakathi ugcobise khona. Lelo khanda liphelile same time umuntu onekhanda nalo umuthi wekhanda. Iyona inkunzi le eshaya ikhanda. Iqeda ikhanda leminyakanyaka Leminyakanyaka. Yebo. Konje mkhulu ugcaba nhlangothi kuphi la ikhanda ugcaba nakuphi mkhulu? Sehloko amadlebe. Yebo. Okhakhayini. Yebo. Esiphundu. Asikho isifo esingalapheki. Yebo. Zonke izifo ziyalapheka. Yebo. Ngale kwaloko ungabe kuwena osukuhluleka ukulapha isifo. Izifo zonke ziyalapheka. Yebo mkhulu. Umuntu akafi nje ukuthi uphethwe isifo. Mase kuthiwa mhlawumbe kwesikhathi hayi bese kudalelwa ukuthi uzofa. Cha, izifo zonke ziyalapheka. Ziyalapheka mkhulu. Kunjalo. Manje mkhulu ophinde usibeke kabili kathathu ngale sifo lesimkhulu esesinzima kangaka mkhulu ngoba mkhulu nakho ukhuluma ukuthi asikho isifo esingalapheki. Okusho ukuthi nawe mkhulu uthi ngamanye amazwi asikho isifo esikuhlulayo. Hayi, asikho isifo esengihlulayo. Yebo mkhulu. Uyabona-ke le sifo kuthiwa asilapheki lesi esexakile ekuthiwa ubhubhane. Yebo. Kusuke kunezifo futhi ezisegazini kuwena. Mhlawumbe wathola umeqo, mhlawumbe wathola lokhu bese siyabhebhetheka-ke sikhuphuke siye phezulu. Yebo. Kunezifo ey'qhakalayo emaceleni osuke uvele unazo. Yebo mkhulu. Zonke lezo zifo ziyalapheka. Lo mseshi nje njini engikhuluma ngawo ungafika uyilaphe zonke lezi zifo zakho onazo. Ey'ncanyane kwesikhathi uphathwa yibhobo. Kodwa umseshi ungafika uyilaphe zonke lezi zifo. Yebo. Lisale-ke igciwane lakho. Bese ngiyaphinda-ke mina ngiyalishaya ngithi nqo. Yebo. Ngithi nqo sengishalo nalodwa. Ushalo nalodwa. Sezingasekho lezinye izifo ezisemaceleni. Yezwakala mkhulu. Yezwakala. Ukuthi mkhulu uqala udedele lezi ey'ncane amasosha akho nawo amancane nawo athi ukulapha leso sifo esisuke kuyisona esiyimbangela mkhulu. Ngiyima ngithi nqo kusona. Kusona usuqonda sona ngqo sesisodwa sehleli sodwa-ke naso ke sithi nqo. Hawu uzozwa kahle-ke lapho. Asiyixoxe kancane le mkhulu yokuthi phela hayi uyakwazi ukushaya le sifo ekukhalwa ngaso kangaka emhlabeni. Mkhulu awusichazele ukuthi usunesikhathi esingakanani mkhulu wakwazi-ke usazi ukushaya usubone isikhathi esingakanani ukuthi cha awudlali naso uma siqhamukile nje wasenza ngale ndlela okhuluma ngaso uyasinqoba mkhulu. Ngibalaphile abantu abaningi. Yebo. Kwawona-ke phela ukuthi abantu bathanda lamaphilisi kakhulukazi bathi abelungu ayilapheki lento le. Kodwa bebeqhubeka bebanika abantu amaphilisi. Yebo. Kodwa bebethi ayilapheki lokubethi hhayi obuye kanti bona bayahluleka. Cha, ayikho kona into engalapheki. Yebo mkhulu. Zonke izifo ziyalapheka. Abasidedele mkhulu mebehluleka bo. Abasidedele nani nabakithi zwanani lento yakini eyimithi yesiZulu ngoba iyona lena enani kwayona kwathiwa lo sizala ngayo. Yebo. Ingezwa nangabelungu kuthiwa into ayilapheki mase nikholelwa yiloko. Iyalapheka le. Yebo mkhulu. Ufana noma cancer. Izifo aykhona. Zonke lezo zifo ziyalapheka. Wena uma ukuthi uyahluleka ulapha i-cancer buyele eceleni ukuthi uyahluleka. Kodwa i-cancer nayo ungathi ayilapheki. Ungathi i-cancer ayilapheki. Yebo mkhulu. I-cancer nayo iyalapheka. Senginabaningi nje abantu abadosanga ukuthi hayi naye emehlo labo kodwa Dube ohleliphi sokulesikhathi ungasisizi ngale nto. Njalo mkhulu kwaqala ukuyishuthi impela mkhulu sebaningi abakhuluma na ku-YouTube mkhulu. Ukuthi hawu kodwa ohleliphi kangaka kodwa wazi wasisiza kodwa hawu kodwa yini phela mina ngeke ngizokwenzani phela ngoba yini phela ngithanda abelungu ngikholelwa abelungu ingakho-ke nje nami ngime lapho kodwa ofuna ukuthi wenziwe into iyenzeka iyenzeka mkhulu. Uma ufuna ukuthi wenziwe sizokwenza.
ube right. Yebo. Hayi mkhulu, indaba ezimnandi lezi impela. Abantu mkhulu sebahlalela phela ovalweni, mkhulu sebayasaba mkhulu. Umuntu usaba noma into ingeli uthi asabe ngisho ukukhuluma mkhulu ukuthi ngiyagula bo, ngicela ukusizakala. Asizakale ngempela mkhulu ngoba phela abanye basaba ngisho nokuzama mkhulu, bazi ukuthi nje ake sihambe ngalendlela esatshelwa ngayo ukuthi iyona ezosenza sibe ngcono. Agudle ngephilisi lakhe mkhulu njalo, agudle ngephilisi lakhe mkhulu. Ngoba uyasaba ukuthi meliyeka mhlambe kuzoba khona izinto futhi ezokwenzeka ezodala ukuthi singahambi kahle mkhulu. Uthini ngalabo kubona mkhulu? Abe sokuyabe ekugcineni esezohamba-ke manje-ke sebehlulekile ebhedlela sebethi hhayi beku-stage 4 manje, hhayi hamba ekhaya mhlawumbe yokwaba ifa lakho. Ngoba manje nasehlulekile thina. Bebengakutsheli ngani ku-stage 1 ukuthi thina sikwazi ukuyelapha ingaze izibe i-stage 4 nje. Bebengakutsheli ngani siwu-stage 1 ukuthi thina siyahluleka manje. Yebo mkhulu. Siyabuya-ke umuntu kaNkulunkulu sethi manje naye ngilaphe usungimfica umuntu oseyebolile. Naye futhi mayefika la kuwena usekubuza ukuthi ngizolapheka ngey'nsuku ezingaki. Kade engabuzi sonke lesikhathi eminyaka ewu-5 engabuzi esibhedlela ukuthi uzolapheka nini. Kodwa mase efika la ekugcineni kuwena sekubuza ukuthi izophela nini lento. Uphuza kabili kathathu athi izophela nini lento. Kade ehleli engabuzi sonke lesikhathi esibhedlela. Akasafuna ukuqeda nje nala mabhodlela omnike wona. Usebuza la kuwena ukuthi izophela nini lento. Ikalele isikhathi kanti kumlungu akasho njalo. Yebo. Sesisebenza ngengcindezi mkhulu. Usebenza ngengcindezi wena, usebenza ngengcindezi ekugcineni. Kanti phela akathokozela ukusizakala namkhulu, athandazela ukusinda. Akabonga ukuthi ngasinda. Nakho okuthize kuba ngcono. Awulaphela ibhodlela. Hamba kuyoshekha kuze ukuthi bazothini. Hamba kanjani? Yebo. Okusho ukuthi mkhulu ufuna aqala ashayele lo bhodlela lakhe lelo liphele mase yaphuthuma eyochecka futhi mkhulu. Ayosheka. Hayi ukuthi abuze kumina ukuthi izophela nini. Akazizwe wena ukuthi ihamba kanjani. Abuye futhi ayosheka futhi ukuthi phela nini. Mina angitshele ekugcineni emva kwebhodlela ukuthi sokuhamba kanjani. Bathini bona laba abakwazi ukuyibona bathi imi kanjani manje? Yebo mkhulu. Hayi siyabonga kakhulu mkhulu namhlanje futhi kuyowasiphathela indaba ezijabulisa kakhulu mkhulu ngoba phela mkhulu abantu bayakusenkingeni mkhulu, abazi ukushoniwa ngakuphi kwenzakalani. Bahlezi belindele ukuthi mkhulu hayi-ke kuze kufike lolu suku lolo mkhulu isifo singiqede mkhulu. Nize ningakhohlwa umsizi. Yebo. Hayi bamukele emakhaya nezwela-ke namhlanje mkhulu futhi uphethe ibhamu enkulu futhi umseshi ngalana umuthi wekhanda. Ubika nabo ukuthi futhi asikho isifo esingalapheki. Niyalazi-ke udaba bamukele emakhaya ukuthi mesho njalo ukhuluma ngasiphi isifo wena uyazazi ngasiphi isifo kwathiwa kuwena asilapheki futhi uzokhuluma nomkhulu singabopheli isikhathi. Mkhulu ake sivalelise futhi ababukele emakhaya mkhulu. Nisale kahle balaleli. Inkosi ngibusise. So bangishaya isigubhu ngitshe, shaya amathambo ngishisa impepho ngikhiphe indaba zabo, ngikhanyisele gogo, ngiyavuma fumani bo, Engasahlukana nebhali. fumani bo, ngihawukela Akadingi ukwenza nje izinto. ngihawukela